Haleluya. Ngumntwana kaNkulunkulu-ke, ngumama Dlamini. Ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda uJesu. Ngiyayihlabeleli lo mhlabeleli othi uJesu wangifela. Ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. Amen. Ngiyamthanda bazalwane. Empilweni yami wafike kwabonakala kwacaca ukuthi kufika uJesu. Kwaba nofakazi ukuthi kwenzakaleni. Amen. Ngoba kwenzeka afike kungabi nawo umake, kungabi nawo umehluko. Amen. Ngiyaye ngithi njalo uma ngabe kuvuka izinto zaseGibhithe, abese bazalwane ngithi ngeke kulunge ngoba phela mina sengiphile emzimbeni omusha. Amen. Ngoba phela bazalwane, uma siyolahla umzimba siyokwenza inkonzo yokufa, kufanele bazalwane inkambo yaqala isale lapho. Amen. Sizobheka abazalwane kwabaseKorinte njengoba sengishilo ukuthi abeKorinte bokuqala uchapter 6 sizosuka ku-12 to 20. Nami bazalwane, inkosi yangimangalisa ngendlela elokhu ikhulume ngayo ngale ndaba yemzimba, ukuthi bazalwane imzimba yethu ingekaNkulunkulu. Manje sengimangela ukuthi inkosi kunini lelizwi ushikashika ulimbula ngale ndlela, ulimbula ngale ndlela. Ngibathi hhayi ake ngiqhubekele kweminye. Hhayi, inkosi ithi iphindela kulo leli. Amen. Kusho ukuthi iyabona ukuthi la emzimbeni akahambi kahle nakowami. Amen. KwabaseKorinte bazalwane, umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. Konke kuvunyelwe kimi, kepha akusizi konke. Konke kuvunyelwe kimi, kepha mina anginakubuswa lutho. Amen. Konke kuvunyelwe, kodwa lithi izwi lenkosi konke futhi akusizi. Lithi-ke bazalwane, konke kuvunyelwe kimi, kepha mina anginakubuswa lutho. Ayikho into efanele isibuse, noma kungavunyelwa amalungelo umzimba ngize ngithi owami, pho kunani nabantu abasha athi owami, pho bengizolala ngomzimba wakhe uma ngolala nomfana, noma umfana athi pho bengizocela kuye nowami umzimba. Kodwa bazalwane, lithi izwi lenkosi-ke akukho kufanele ukuthi kusibuse, ngoba bazalwane sesinoJesu. Akukho kufanele kuhlule umzimba yethu. Lithi ukudla ngokwesisu nesisu singesokudla, kepha uNkulunkulu uyakuqeda kokubili. Kuzofika isikhathi la kuzophela khona kwesibili. Uma uye ey'bhedlela njengamanje ungena, kufika isikhathi la kuphela khona umuntu angasenikini ikhanda engasakufuni ukudla. So kufika isikhathi la khona esenengwa umphefumulo wakhe, usunengwa ngisho nawukudla. Sekuphelile. Amen. Umzimba lo butotosa uma kufanele kube yi-fasting ngoLwesithathu, uthi ngeke ucabange kaningi, uthi ngeke liyoshona nini ilanga, ngizobe nginjani, ngiyafa. Athi umoya oyingcwele thatha i-fasting ngo-3 days, ngoba uyasazi isikhathi esiza kuwe, uthi ngeke ubuswe umzimba. Lithi izwi lenkosi kuzoqeda kokubili. Amen. Kepha umzimba akusiwona wobufebe, ungowenkosi, nenkosi ingeyomzimba. Bazalwane, ngendlela umoya oyingcwele alikhanyise ngayo angazi ngathini bazalwane. Uyazi likhanye isentence nesentence, ngithi moya oyingcwele alibonge igama lenkosi. Umzimba bazalwane kuthi ungowenkosi, akanti akuwona owethu, kanti siwubolekiwe. Lo mzimba lo esinawo akuwona owethu, unomnikazi. Amen. Une-owner ownayo le property. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kuthiwa bazalwane ungowenkosi, nenkosi bazalwane ungomzimba. Umnikazi uya-owna uNkulunkulu wethu. Bazalwane. Amen. Abese lithi-ke bazalwane, akusiwona obufebe, ungowenkosi, nenkosi ingeyomzimba. Akuwona ukuthi bazalwane senze noma yini.
Angikhulumi-ke ngalesi sokulala. Akuwona ukuthi siwuvumele ukhanuke. Akuwona okuvumela ukuthi ube yiground. Amen. Lokwenza inkohlakalo. Ngisho bazalwane labathi angijolisi kodwa bewuphathe ngendlela okungewona. Akekho nelungelo lokuhlukumeza umzimba ngoba ungowenkosi. Amen. Asinalo ilungelo ngisho lokuthi siyobhala ama-tattoo. Asinawo ilungelo ngisho ukuthi siyobhoboza ngisho indlebe. Asinalo ilungelo bazalwane kokuthi kutholakale bazalwane sesiwuhlobisile ngoba akuwona owethu, ungowenkosi. Akuvumelekile. Angikhulumi-ke mase silanda izinto zikaSathane siyifaka endlini, uyibeka laphayana, uyihlobisa, uxhume ekhanda, umekhabe, uruje, uyawuhlukumeza, ungowenkosi. Kuzofika isikhathi la khona uNkulunkulu azoqeda khona konke ngoba lo mzimba owakhe udinga ukuhlala kuwo. Amen. Lithi izwi lenkosi, kepha uNkulunkulu 14 wayivusa inkosi, nathi uyakusivusa ngamandla akhe. uNkulunkulu wamvusa ngomoya wakhe uJesu kwabafileyo. Amen. Nathi futhi siyeza ukuthi sizovuswa ngamandla akhe. Amen. Ngoba bazalwane umzimba kungowona bazalwane owethu. Alibonge igama lenkosi. Akuwona owethu bazalwane umzimba. OkaNkulunkulu. Kudinga siwunikele kuNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi, nathi uyakusivusa ngamandla akhe. Anazi yini ukuthi imizimba yenu ingekaKristu? Pho ngithatha izitho zikaKristu ngizenze izitho zobufebe na? Amen. Akuvumelekile bazalwane. Kukhona abashutha ngisho benqunu behambisa imizimba yabo, beyihambisa ngamafoni, bengalalanga benza ucansi ngefoni. Amen. Kuphuma amavidiyo asehlaza eveza abantu beyisiza, beveza abantu benza ucansi ngefoni. Ngoba yini bazalwane? Kuhlukunyezwa lo mzimba. Kodwa siyezwa ukuthi lo mzimba ungowenkosi, akuwona owomuntu. Zonke izitho ezikuwona, kusho ukuthi awukho nesodwa isitho ofanele utholakale uyokwenza izinto, uyojova, uyopreventa. Amen. Wenza yonke into, abanye bayayishintsha, bazenza ama-yellow bone, basifaka imijovo eshintshayo umzimba. Bathi sibabi, bathi wena uNkulunkulu awusidalanga kahle. Abanye baya make-up, make down, bashaya yonke imibala. Uma beqhamuka kuqhamuka ophephula, kuqhamuka oblack. Kodwa lo mzimba ungowenkosi. Amen. Zonke izitho bayahamba bayoplanta, bethi bavalela imijovo yokuthi angamithi, uhlale ngaphakathi ngeke bambone abantu. Owenkosi njengoba udabula. Hawu bazalwane, uma singawu-understanda lo mzimba ukuthi le property akuyona yethu, na uyosimangalela kuNkulunkulu. Asikwazi ukukholwa ngenhliziyo, kodwa ngaphandle imizimba yethu ingamdumisi uNkulunkulu. Kudinga umzimba yethu imdumise ngisho embhedeni ulele. Kudinga imizimba yethu imdumise ngisho kwembatheni. Kudinga uma engena ngisho engena nje umoya engcwele, engena nje uNkulunkulu la ehlala la, afica abantwana bakaNkulunkulu bengalele ngisho beqimbile nqunu, ngoba umzimba womnikazi. Even ukuwuphatha ngisho umuntu egeza, alibonke igama lenkosi. Angikhulumi ngisho laba bathi bayojima bafuna ukuba fithi. Amen. Bafuna ukuyi-extenda ethenini inkosi izinto ey'phezulu, bayojima, bayawujulukisa, bayawugijimisa, bathi bayawuvocavoca. Amen. Kodwa khona ungowenkosi, akekho nelungelo lokwenza izinto. Uma isenza izinto uNkulunkulu angayifuni, usenza ubufebe ngabo. Abanye bayahamba baphuza, bayakhotha, benza yonke into, bayancinda, bayathatha ngawo. Zonke lezi zitho ezikaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Izitho zikaKristu. Kepha nazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Uma nje ulala ungashadile, akhathalekile ulale ngomzimba,
akukhathalekile uhambisa umzimba wakho ngezithombe usuzothi manje uye emshadweni vese kade uhambisile umzimba wakho kade nishera umzimba nowesilisa izitho zikaKristu lezo ozenze zobufebe. Alibonke igama lenkosi. Even ukushintsha istep abanye bashintsha ngisho indlela bahamba ngayo. Uma sengena idemon nje ngisho enganeni lokufuna abafana hayi sadlula lapho bazalwane. Wawuhamba ngakubafana ungaqedi uyisheke kubonakala ngakho ukuthi sekuyintonjana lena. Angazi noma manje kuyenzeka hayi. Kushintsha istep nje enganeni uma ngathi bathi ihamba kanjena lengane isinani isinqeze sibheke eceleni. Engathi nje ungahamba ngala kubhizi khona abafana bakubone. Amen. Awukwazi umzimba kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uwenze obufebe. Amen. Awukwazi ukuthatha ngisho esisodwa isitho. Khona bathi bawonikela. Banikelela ngisho abanye. Akuwona owakho umzimba. Amen. Athi hayi ngiyonikela ngiyokhipha iphaphu ngiyonika lokho ngiyonikela ngalokho. Amen. Yesu usuke ehlenga impilo yomuntu kodwa munye umuntu ohlenga impilo yomuntu uJesu Kristu. Amen. Ikhona inyanga enkulu ogama lawo linguJesu. Abanye beze bethi bayofuna ngisho izingane bethi angizi ukuyithwala mina ngesiso kodwa angazi ngizokwenzelwa amaplani noma ngithwalelwe yiloyana. Akuwona wakho umzimba. uNkulunkulu akahluleki ngalomzimba uyena odale lezi zitho. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngahlangana nomunye owathi wobethi nje yena ufuna ukuyenza njengani ingekho indoda ayenze nje eyi-1. Amen. Alibonge igama lenkosi. Angithi yambona uSathane uyisebenza kanjani imizimba. Abanye bayafutha amabele abanye bafutha amahips bathi wena Nkosi awungenzanga kanjena. Abanye bayishintsha imibala azafe isikhumba sibe negenza sibe nedemon nomdlavuza ngoba uyayishintsha. Akuwona owakho umzimba. Kumele ukhulume nomzimba wakho utshene ukuthi wena ungokaNkulunkulu ngokaMoya eNgcwele. Umzimba wakho uma usukwehlula yana kuNkulunkulu uthi nanku umzimba ongiphe wona ngunikela kuwe uyangehlula. Ngiyawubona ukuthi usukhanuka amadoda. Ngiyawubona ukuthi umzimba ufuna ungise ekufeni. Abanye bangena emshadweni ngisho ngewona ngenxa ukuthi uhlulwa umzimba. Amen. Alibonke igama lenkosi. Abanye babizwe uNkulunkulu abahlenge ekufeni. Abanikeza isikhathi athi hambani nomemezela ngombuso wami njengoba bazalwane manje kufanele kumenyezelwe kukho konke okudaliwe. Amen. Kukho konke okudaliwe. Kodwa umuntu umzimba wakho umtshene ukuthi uzogezana, uzogcoba ngani, uzodlani. Uyazi uNkulunkulu esemazulwini. Aphuma onqamlele ngoba ufuna ukujabulisa abanye abantu ukuthi bathi la endlini awuzu ungenisa uzodlana. Uzodla uJesu yini? Ayeke ukulalela uNkulunkulu aphuma agcine noma umfana eseyowunikela kuMiss noma kunesi ukuze bathole ipheyizana. Ngesimanga sani sokuthi manje kumele adle ukhathalela inyama. Umphefumulo usenkingeni. Amen. Umzimba iwona qala oshaya umthetho. Alibonke igama lenkosi. Asingavumi imizimba yethu isehlule. Isishayela imithetho engavunyiwe uNkulunkulu. Amen. Lithi izwe lenkosi kepho ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. Uma uhlangana nenkosi nishare umoya wodwa. Kodwa uma uhlangana nomunye umuntu angikhathali noma niyakhuluma bengakucela mina ukuthi ntambama umblock ngisho lowo muntu. Uma uza ukuthi sekunamazwe siwasherayo. Sekunamazwe siwasherishayo. Nithini konje ngesingisi uma ngabe izwi liya komunye libuya liya komunye nithini ngesingisi? Amen. Exchange amazwi. Amen. Asehlezi. Already umzimba usuhluliwe wakho. Ngoba isono ususidle ngamehlo, ususidle ngengqondo. Alibonke ivangeli ebusuku. Usuya exchange vele already uhluliwe. Uzongena emshadweni vele usungena vele akushonga uNkulunkulu kodwa yindaba yalamazwi. Ophela owesifazane bazalwane uzwa ngokutshenwa. Owesilisa kuthiwa bazalwane wenze njani uwa ngokubona. Amen. Uma ukwamtshela umuntu wesifazane ukuthi umuhle inkinga. Amen. Ayidluli leyo nto ngathi yaqala lelo gama. Amen. Liyahlala. Owesilisa isono samadoda amehlo.
Amen. Anithi amen nengane. Anithi amen. Even abantwana abancane abafundiswa umuntu uzwe kuthiwa bebeganga emva kwezindlu. Yini indaba? Isono somzimba. Amen. Yikho thina sikhula nje kwangadliwa ngisho izinto ezi-rich lezi oyibona ukuthi ingane zithi kodwa uJesu unamandla phezu kwalezo zinto ubethela inyama yakhe esiphambanweni. Alibonge igama lenkosi. Even ngishabashadile lithi izwi lenkosi umbheda ungabi nasihla. Akuwona umzimba wokuthi sekuwu-freeway. Ngishabashadile. Amen. Ngoba inkosi ngiyomzimba iyafuna ukuhlala. Kodwa ifica ukuthi njalo kunephunga lomuntu. Amen. Ikunikile lo mshado kodwa ayikunikezanga ukuthi lo mshado lona ayingabi na space inkosi. Sesimunye nenkosi. Kudinga ube nomunye nenkosi. Ithi umoya engcwele mayethi vuka manje thandazo yazo sibanibani uzoba sempini uthandaze. Ngoba umzimba wakho udumisa ngawo uNkulunkulu. Awunacala. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Lithi-ke balekelani ubufebe zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba. Kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba buyabalekelwa ngathi siyezwa. Uma iqala nje ingqondo yakhe ikukhohlisa ithi hey manje as-exercise manje umfazi nendoda embhedeni sembhedeni manje wena ulele kudabula ulele wedwa nanka amakhaza exercise manje. Amen. Uyabalekela uvuma umngenyaka uthi Jesu bamba izandla zami kunikela kuwe. Unikelwa kuJesu umzimba. Unikela konamandla wonke. Amen. Abaningi bashisile izinto bezwile ngoJesu bayofuna umbuso wezulu kodwa bawuqaphelanga umzimba. Bahlala bathi hayi sizokhona sizohlala khona la bahlala khona umuntu ikade egundwa lahlala ndawonye. Namhlanje amen abanye bakhulelwe. Amen. Athe beshisa izinto zololoko. Amen. Abanye bayikhiphile izinto bafakaza bayikhipha ngisho emakhanda. Usathane uqilaza ingqondo nomzimba uthi hey wena landa leza zinto uphinde uyifake emzimbeni wakho. And mayikayithatha ngisho kodwa ngisho extension lalela zonke izono ziyabuya uye esihogweni. Zibuya zonke uma kwathatha okukodwa kwakhona. Athi uJeremiya 42 uverse 15. Amen. Athi uma ngenabhekisa ubuso benu nokubhekisa emumva eGibhithe niyofela khona. Inkembe nayibalekele eGibhithe izonidla. Amen. Asizukuphunyuka olakeni likaNkulunkulu. Uma sike nje sasusa amehlo ethu kuJesu safuna ukubona ezinye izinto wabuka ukuthi omunye umuntu umuhle kanje iyamfanele i-makeup iyamfanele icici. Baze bakutshena bathi usugqoka izinto ezinde usuyisalukazi. Susa amehlo akho manje uJesu useduze. Vuma ukuthi lo mzimba uyithempeli. Ngizombatha ngendlela asho ngayo uNkulunkulu. Ngoba awenzeli omunye umuntu iproperty yakhe. Uma yethi well done yena eyofika ethi well done wenze kahle bathe beqebhezile wena gqoka into ezinde. Uma ngabe ulandwe emagigini azobuya amagigi. Ngoba usulanda into yakhona wayegqoka. Usulanda into yakhona ade uyishisile wayifaka. Uzozibona usukhona emagigini 24 hours. Alibonge igama lenkosi. Isono nje bazalwane siyabalekelwa. Amen. Lithi izwi lenkosi asibaleke. Sibaleka ngenyawo zombili. Bengingancenga mina noma ngabe umfana uma kuthiwa nangu umuntu osifazane alokho ekhulumile nawe ungavuma sondele eduze. Ungavumi ngisho nangocingo. Amen. Ungavumi ngoba usathane ukudekela itafula. Ukudekela itafula. Amen. Lithi wona wakho umzimba. Zonke izono kuthiwa umuntu zingaphandle komzimba. Zonke futhi uma sizenza uqamba amanga. Futhi uma ngabe ucasuka. Uma ngabe unenhliziyo encane. Uma ngabe unenhliziyo embi zingaphandle. Kodwa leyo kona wona wakho umzimba owakho ozolanda ngawo phambi kaNkulunkulu.
Uma uye enkundleni yabajayiva uthi ngojayiva ngibalekele leli ivangeli, hayi ngeke linzima, angihambe ngiyojayiva mina ngizokhona ukukhonza nabo benje. Khohlwa uma ngabe imizimba bengayasi ithempeli likaNkulunkulu, bengambathi ngendlela esaba uNkulunkulu, ihleli ngaphandle, amabele ehlezi ngaphandle, ama-cleavage kuhlezi ngaphandle. Khohlwa, kuphuzwa kuleyo ndawo, ngeke usurvive. Amen. Kepha nazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaMoya Engcwele. Cabanga-ke ukuba lithi izwi lenkosi bazalwane, othuka uMoya Engcwele akazi ukuthethelelwa lana kwelizayo. Cabanga-ke uma usuthi owami, akuwona owakho uMoya Engcwele. Uyena esamamukela kuNkulunkulu, uyena bazalwane oyisibambiso, uyena asaziwa ngalithi izwi lenkosi ongenawo uMoya Engcwele akayena owakhe. Amen. Angeke uhlwithe uMoya Engcwele ungenawo. Ufuna lezi zinto nje ngoba uMoya Engcwele umenze njani landa uMoya Engcwele la khona. Khumbula ukuthi nishiyanephi noMoya Engcwele. Iqalephi, uyihlanganise nabaphi abantu, ukhulume nabaphi abantu, wenza usudreneka ngoba kahle kahle wena ungumdumisi, kodwa usadumisi manje uyadonda. Kahle kahle wena umshumayeli, kodwa usashumayeli manje, awusenayo inkemba ebukhali ngoba manje wena uzilinganise nabantu, wayijaja ngokubuka nabantu, wazeya. Amen. Kuthiwa sibona bethu asiyi-own, silubumba. Ubumba lolu yikho lokhu uzwa kuthiwa uthe uyaphuma phandle ethoilet akabuyanga, uvele waphelela khona ekamere, babathe bashaya umnyango, kwathola ukuthi usethule. Usathane ufuna ukona wona lo mzimba, ufuna udla ama-drugs, ufuna udla izinto ey'ngadliwa lo mzimba. Amen. Ukuze ungawuboni umbuso wezulu, ufuna lo mzimba lona ushere labantu ongafanele. And amaspirithi okulala namantombazane ungashadile nawo eza kuwe wonke, nala ukhona eqaqela namantombazane kanjalo. Umilala nomfana isuke sishere igazi, sezizwile ukuthi umzimba munye naye, ngoba kuhlangene ifebe zombili, seniyashera igazi leya muntu selikuwena. Igazi into ebucayi bazalwane. Amen. Into ebucayi igazi. Alibonge igama lenkosi. Yikho usathane evusa ngisho amarephe egcekeni uma noma kwathwala kulelo khaya, noma usathane esebenza bakamthathile uJesu asebenze ngerephu, uthola ukuthi irephu kureshwa ngisho ingane ngoba usebenza ngegazi. Amen. Umzimba asinalo nje ilungelo phezu kwawo. Nanti-ke lapha engilithanda khona bazalwane, u-20, ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Hey bazalwane, Isaya isigxivizo. Kuthiwa sathengwa ngani? Uyesa alibaleki igazi likaJesu, noma lingakalwa libekwe la. Abanye bathe bayalidayisa beganga ngabantu. Alibaleki bazalwane. Yinani elingakanani? Kuthiwa simbongeni kuphi? Asingabi nacala nanemizimba yethu. Yikho lithele izwi lenkosi, ngilungiseleni imizimba. Amen. Athi umuntu akunankinga, umzimba wami uzodla noma yini. Hayi bazalwane, ngiyakhumbula ngilinyamale nemoto benginika umhlabelo, ngithi angizukuthatha umhlabelo, ngangayo esibhedlela, angangayofaka i-crew, kwathiwa ngizohamba nge-wheelchair. Ye bazalwane, umnikazi wamathambo nenyama wawelula umzimba wami. Kade ngikhumbuza uNkulunkulu ukuthi kahle kahle wena iy'ngozi osuphunyuke kuzo zingaphezu ka-7. Amen. Zingaphezu ka-7, kodwa umnikazi wamathambo negazi wenza sure ukuthi anginikeze lezi zinto. Kushiwo kwathiwa ngizohlala kwi-wheelchair, imsiphi igoqene. Ngathi ngeke kwathiwa yeyi lokhu ungane sikunika wona umhlabelo uqeda nje manje wawu-R70 ngikhumbula kahle, wawuqedi ngisho iviki. Wathi uMoya Engcwele kumele noma ngabe wophuma ekhemesti uzobonga lo mhlabelo ungaqambamanga kubantu. Ngabonga ngathi hayi ngeke ngiyokuchitha. Wathi esefuna imali, umzalwane sisicela okuhle, bafuna imali lomzalwane kumfana wami ayimnikezile. Wathi ngicela imali yami. Wathi lo mfana wathi undodana wami wachitheka, wathi ungaqambamanga vele wakho sasasi ngeke ayiphuze lento. Amen. Ngicela imali yami, sayikhokhela vele kodwa kuklini enhlizweni yami, ngoba ngathi uma ngiqala nje wathi uMoya Engcwele uzobonga umhlabelo.
akukhathalekile ukuthi uphuma efamasi. Alibonge ivangeli, asinalo ilungelo, kodwa uNkulunkulu esemazulwini wayidonsa imsipha. Ngiyakhumbula ukuthi kwakaseke kubhekwe nokuthi ihishe imalini, ngingayocelelwa kuphi. Hawu ucabanga ngiye lapha kogogo lapha asebengafune egadwa umuntu emakhaya bayobekwa laphana, ngicabanga ngase ngizocelelwa ihishwe khona ngihlale ngizoshumayela ngoJesu ophilayo. Hawu bazalwane, nathi ngeke Nkosi, sengiyabona sengiyocelelwa ihishe. uNkulunkulu wenza njengokusho kwethu. Kade ngifakazela omunye umzalwane manje ukuthi uma kasisi Balungile kuthiwa emsebenzini uphelile umsebenzi, befika benganothiswanga lona uklini emgwaqeni ngoba izinto zabantu zishintsha manje, kusekuseni ingekho, ayifani nezabelungu. Watshena kwathi umsebenzi uphelile. Uthi-ke omunye-ke mayimxoxele omunye umngani wakhe ethi hey, umsebenzi kuthiwa uphelile kimi. Uthi lona mina bengizovele ngife Nkosi yami, bengizovele ngife khona manje. Niyezwa bazalwane, malithi izwi kuZaga 6 sicushiwe ngamazwi omlomo wethu. Asikhuluma ukuphila phezu kwemizimba yethu. Noma ngabe isono bese sisibusa, sitshene njengamanje wesona ngizukubuswa nguwe. Ngeke ngibuswe nguwe. Uyithempeli le ligidagida umoya engcwele ngeke. Amen. Kuthiwa lo mama wathi hayi mina bengovele ngife mina sibanibani. Nangempela mayifika naye ngakusasa baqala ngokumsayinisa bangamtsheni, base bemtshela uphelile umsebenzi. Awuphelanga u2 days 3 days washona. Shode bekwa ngomgqibelo. Amen. Ukhulume phezu komzimba ukuthi yena bezofa, wak-aplya ukufa. uNkulunkulu wenza njengoba yena ethi ucela ukugoduka. Bazalwane, asisho lithi lithi lenkosi abakhe khona bayagula. Asisho ngisho sizwa izimpi emzimbeni, siphambana nazo sikhuluma ukuphila. Amen. Siphambana nazo ubhuti uqhama uze ukuthi iyalwa emzimbeni wami, kuthiwe dlulisa umlayezo. Wena uma efika umuntu ethi ngiyagula, ngihlasela awumxoxele nami ngihlasekile, ngeke ngikwazi mina ukukuthinta ngezandla ngikuthandazela. Uyaphambana size sishabalala isimo. Amen. Alibonke igama lenkosi. Ngoba usuke efuna khona lokhu uSathane ukuthi aqale ngokuqala kuncane akugidagida, awudle sona kodwa ufuna ukuthi uzusidle. Amen. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Lapha kwabaseGalatia 5 sengivala. Uverse 13 no16. Isihloko sithi imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Inyama inemisebenzi eminingi, ayikhathali. Amen. Ayikhathali, yikho noma umuntu esegula ade efakwa amaphampasi mayibe esibhedlela, nanga umuntu usevalelene nomuntu endlini uselele, usekhohliwe ukuthi izolo kade eseyimosha. Imisebenzi yenyama. Baningi uma ungathi baye ebhedlela manje befise bethi abaningi shabayothola abantwana bethi ngeke ngiphinde, uyambona uphindile futhi akashadile. Yini indaba? Umsebenzi wenyama. Unyama bazalwane iqedwa ngomoya, ukuthi iba yikholwa likamoya ehlala emoyeni, iba yikholwa lezithelo zikamoya, zilwele izithelo zikamoya. Alibonge igama lenkosi. Lithi-ke u13 ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhululekeni kuphela, ningakwenzi ukukhululeka kube yithuba enyameni. Hey bazalwane, kepha khonza nani ngothando. Sanikwa inkululeko, sasifile sakhululwa. Amen. Kodwa singakwenzi kube yinkululeko ithuba enyameni. Uze kuthiwa abazalwane bakhiphene, angeke nishadane ningazani, bahleli kowimpi. Uze kuthiwa umfana nentombazane bayoshare izwi bobabili. Uze kuthiwa hey bazalwane, khona lapho uzothiwa sekuvela ingane ivela kubazalwane ade bethi bayodla izwi. Amen. Asikwenzi bazalwane ukukhululeka nje, asikhululeki nje enyameni. Enyameni njalo siyalwa nayo, silwa nayo bazalwane kuze bekusegazini, silwa nesono. Asisiyeka saba ufakazo, angaphela ufakazo umzalwane, yazi ukuthi uyehlulwa lo mzalwane. Iyalwa enyameni. Kumele afakaze umzalwane usuku nosuku athi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisalala ngedwa ngivuka ngedwa. Athi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi hey ngisho inkani ukayithola shatini. Uzipho uvaliwe. Amen. Alibonke igama lenkosi. Mina wesifazane athi amathanga avaliwe. Amen. Asikwenzi bazalwane.
ubezwa bethi sikhululekile noma singagqoka noma kanjani sesathethelelwa. I-grace mara isisizile. I-grace umusa kusiyona into yokudlala esawuthola. Asingadlali-ke ngomusa, lisho njalo izwi lenkosi. Lithi singawenzize umusa kaNkulunkulu. Amen. Ayibongwe inkosi. Haleluya. Asiwenzi bazalwane ukukhululeka. Asilenzi nje ithuba. Amen. Kepha ngithi kini hambani ngomoya. Khona niyokufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana. Ukuze ningenzi lokhu enikuthandayo. Angithi siyezwa bazalwane. Uyathanda umzalwane ukholo, kodwa uhlulwa inyama yakhe. Akafuni umzalwane ukuthi akhule kumoya, adle izinto zikamoya. Akafuni umzalwane ukuzondla ngento kamoya. Sizondla ngezi, sizondle ngomthandazo, sizendle ngefasting. Kuvele kukhula inyama. Umzalwane athi uma isehamba ewa avele uma ngathi adawa kubuye konke. Ngoba yini akafuni ukuthandaza. Yikho lingathandazi. Uma ungathandazi inyama iyavuka, iyareza njengoba nisuke nenzojeqe. Ukhukhumala inyama. Umoya ushone phansi. Ngoba uyinika into ngisingane encane enamandla emkhulekweni uyayibona. Inqoba kalula izinto. Ayikhuzwa ngapha nangapha. Ayinawo ngisho umsindo, inokuthula. Ngoba isisaba uNkulunkulu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Inyama ikhanuka kwenyama. Amen. Ayideli inyama. Ayideli. Yikho kufanele nje uyishintshele nje esikhaleni uvela uthi ngena ku-fasting manje. Ibathi iyabhoka uzwe isiyezi uzwe yonke into uthi ngingena ku-fasting nawe wena nguvalele esitokisini. Uyikhulumisa inyama yakho. Ngoba uzoyibona usethi ufa. Inkokhelo yesono ukufa. Inyama yakho ihlole. Inyama yakho ukuthi umoya esekhulume waqeda. Wathi umoya engcwele, yazi nina ngifuna nihambe nenze izizwe zonke abafundi bamngenani imizi nemizanyana. Ithi inyama yakho kodwa kuzothiwani esontweni ngingekho bakithi. Ubani osezophatha amabhuku? Ubani manje osezobhala abantu? Ubani ozoqoqa umnikelo? Umama umfundisi ngizovele ngiye nje bakithi, ngizoya noma kuyibirthday kamfundisi, ngizoya nje nami ngiyokhipha okuncane. Akekho ozongibona ushayelwa inyama iziqobe. And uzofela khona enyameni, abenyama bakunalidla igazi bazalwane. Amen. Kumele kube ufakazi, igazi, amanzi, umoya engcwele. Amen. Inyama ayinakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ake sikhuleke bazalwane, sikhulekele ukunqoba inyama. Iyona nenkani. Uma ungaya uye emajele manje agcwele yakhikhima bazokutshela nga-rape, angazi kwenzakalani. Kwakumnyama wayishayelwa inyama, umthetho, imzwisa isono sesikhashana. Ithi shesha. Amen. Ithi sheshisa. Emveni kwalokho sekuyisola. Uyibona uyongena ngaliya. Ithi inyama hambani nobamba imoto yemali. Namhlanje ingaxoxa ethi yosala enkundleni. Usale enkundleni ake sikhuleke. Sikhulekele inyama ukuthi zonke lezi zinto uthi uNkulunkulu uzoqeda. Isisu uthi esokudla. Hey bazalwane. Amen. Ake siyise kumnikazi wayo. Alibonge igama lenkosi. Ake siyise kumnikazi wayo siyibethele. Ke kufika isikhathi la sithi khona manje Jesu uyabuya, sicela ukuba sibe senza intando yakho. Uthi ubaba uZulu owafa wavuka bazalwane, wahamba 3 days ngolafa wavuka. Uthi bazalwane izwi lilodwa cebile likaNkulunkulu ubuzwa ngalo. Uthi ngala abantu badliwa impethe ngangobhanana edramini elikhulu. Uthi ngathi sengiphakathi nami senginyuliwe ngaphuma sekuthiwa aphuma ke ezulu. Uthi ngaqale ngatshela kwathiwa ufiki wedwa. Sonta kube nini silibe lamasonto ngenxa yenyama yokuthi ufuna ukuyoshisa isitulo. Ufuna ukuyobalwa nawe ukuthi ukhona unoPaul wasesontweni. Ikipa usali ukhona wena ozubadayisele ngisho amakha holder. Ubadayisela izikipa zeminyaka. Uyokwenza inyama esontweni. Umoya lokhu udangele nje kaNkulunkulu ukuthi ayiwanda lo muntu uzophuma nina ayomemeza. Ayomemeza ngalombuso uzophuma nina ayoyiphoxa.
Uzophuma nina ungena imizi yoba besigena imizi emzanyane emthwalume abanye bekhipha obush. Amen. Alibonge igama lenkosi. Uzophuma nini? uJesu uyabuya. Isituro lesi ohleli kuzona ofudumeza inyama ikutshente angihamba obalwe esontweni. Ezulwini ngabe usabaliwe. Namhlanje ake sinqamule ukhondolo lwenyama. Ake kuphila umoya. Senza izinto ey'shomo emningi imiphefumulo esoyifica othothi awukwazi ufike kuyo ngenxa yokulalela inyama nokuxoxela abantu ukuthi yazi fanele ngabe ngesibhedlela ungalokothi kushisa kangaka liyawisa ulifundile lona ulibukile iy'ndaba uyibukile iy'ndaba izulu lizokufica endleleni likhala icilongo kuthiwa nansi lethi imisebenzi wena ngikuthume kubani baningi abanabantu abadlulile emhlabeni nami bengikhalela enkosini ngikhumbuza ukuthi abadlulile emhlabeni baningi abadlulile emhlabeni ngingafinyelelanga kubona abanye bangawuthola umusa abanye inkosi yazathumela omunye ngoba angizwa ngifuna ukuya la kuya khona mina inyama nabaniki babongcwele uNkulunkulu onamandla onke haleluya egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu omuhle nophilayo siyakubonga baba ebusuku uphakeme mnikazi webandla uphakeme moya engcwele baba wethu onamandla siza kuwe baba nenyama yethu esehlulayo baba efuna uNkulunkulu wethu ukuthi sifike phambi kobuso bakho bethi nabanye saphila kuyinyama kodwa ayisibusanga sabuswa uNkulunkulu sabuswa umoya engcwele baba wethu onamandla selekelele siyiletha kuwe sizahluleki siza inyama yethu efayo uNkulunkulu wethu siza lolu donga lesisitsha sobumbe sizobhudluka baba wethu onamandla wonke silekelele uNkulunkulu wethu onamandla siyabonga baba lithi izenkosi uNkulunkulu wethu ongcwele siseyitsheni zobumba eyibhidlikayo uNkulunkulu wethu sisize senze intando yakho uNkulunkulu wethu umoya wakho ongcwele usibuse uNkulunkulu wethu siyazi konke kuvunyelwe kodwa uNkulunkulu wethu simele ungabuswa lutho ngoba sesinikele kuwe kungasehluli baba siwutholile umusa wakho asifisi ukufika phambi kobuso bakho silandule ngenxa yenyama yethu ibisishayela umthetho ngenxa yenyama yethu ibisahlula uNkulunkulu wethu ingafuni ukulahla izinto zezwe baba wethu ifuna ukuthandeka kubantu ungesiza ukuthandeka kubantu kuwe baba uthi awukazi wasazi uthi sukani phambi kwami benzi bokuba ngaze nganazi baba siyiletha kuwe ntambama sisize uNkulunkulu wethu siphile impilo engcwele phambi kobuso bakho baba wethu onamandla wonke siye ngabi nabahloni noma sifika phambi kobuso bakho thatha udumo uNkulunkulu wethu namalungelo onke seyinikela kuwe moya weqiniso siyabonga baba thatha udumo lonke egameni nasegazini likaJesu Kristu inkosi yethu haleluya